Mfethu leyangane kumele uyabo uyijabulise wena mfethu kuleyangane mfethu kumele nayo ijabule. Nomuntu wakho ungayenza ngake isex esontweni. Siphela mfethu nayo umuntu mfethu imama. Bese ingane mfana ichame vele phela into ebalekile leyo phela. Kangaki Leyangane idinga uyishaya emakhoneni. imawe Khona phezulu. Emakhoneni ingithusile. imawe ngicabanga ngena ngale ngane esho njalo. Ngicabanga ngena ngale ngane esho njalo. Leyangane mfethu incane mfethu. Yangin South Coast yakhatha. Eyo yoshipho mpeko nenada waniqalile yaqelaza. Bafethu mchamisa kanjani umuntu wesifazane during sex? Umbuzo umileke lana. If you wanna know, please be tapped in ubuke and don't forget to like and subscribe. Ngejim wena uthinika wena bafu ngaphela. Ingane message kanje yakushaya nje uthinika wena bafu. Awushayisana inkomisho ndoda kumele ngijime ndoda ngicathe leyangane mfethu leyangane kumele uyabo uyijabulise wena mfethu kuleyangane mfethu kumele nayo ijabule enjoy. Yabo nje mfethu leyangane ngiyakubona bafu. Imanga ngoba ethi ufuna ukuchatha mapha ama-advice ngama-power. Ukuchatha angachatha ubafu ngoba uyabona ukuthi sisho ukuthi ikhona inkinga azobhekana nayo ubafu. Warifu sochathile ingane vele engakuniki. Ngeke nje iyasho nje ukuthi ufuna umuntu ozomsatisfy. Ingane mfethu yabo ithe leyangane mfethu ithe noma induku ingancane kodwa uma uyazi uma usazi isipani. Uma ushaya isipani qedile. Washuthi nayo ifuna noma ingancane kodwa uma ushaya isipani. Shuthi nayo ifuna ukuchama uchaza lokho. Yeah, kodwa nje uma ushaya isipani nje baba. Hayi bafai wena eyakho seqondile nje ingane seyikufakelile ukuthi nje wena ima ngomubo ushaya iservice kuse 8 nje face yabona ya usheshe ujime nje kuse 8 ungalokhu gesile ukuthi kanye lengane angathi lengane kanye ibheke bana ayibheke wena nje bafuna ikufakela nje ukuthi hayi wena izele wena ingeyakho ushele no bafu ukuthi ya ingane lezi ngithi usho ukuthi wena ngoba ingane imtshela kanje imitshela yena ukuthi hey bo ayibuze ukuthi ayinaso nesipilweni samashangane eqala ayinde umhla ka1 nobani bani usiwenzakalani ngamashangane bese iqoba ngibaba Zinto phela mfethu ufuna ngithini mfethu wena okay uyolala nengane endlini enjalo uyayichamisa noma like backup lento eshiwe bafethu. Bese ingane mfana ichame vele phela into ebalekile leyo phela. Kangaki naka u5 iyachama naka u5 iyachama like mina wena musho like yipho sewayichamisa yasho ukuthi hayi ungayisho igama nje songachaza. Ngeke ngisho nje igama lomuntu vele maningi bafu maningi kakhulu. Maningi bechama nje kumina la hayi baningi bayachama. Ngiyawenza umsebenzi. Ngiyawenza umsebenzi wami ngizithembile futhi ngiyinsizwa phela mina. Ngithuthisa kaZulu. Insizwa mina ngisuka phansi ePortshep Steel la ngisuka khona. Correct. Now South Coast, Yangin South Coast. Yakhatha. Kumele ube tough guy. Be tough guy. Noma kodwa induku incane kodwa kumele uyazi into yenzayo. Ma, all I can say mina na all I can say imali seyiyaphula pha kwena kodwa ithi lengane idinga uyishaya emakhoneni. Imawe khona phezulu. Emakhoneni semasayidini phezulu. Isho njalo mfethu ukuthi yeah emasayidini mfethu kuhle yeah. Ngoba umuthi uzoqonda nje uthi hayi sekunzima kakhulu. She's G-Sport Society, G-Sport. She's G-Sport Society. Yeah, shuko si face. Wena ifo sewayichamisa ngane. Face, mina bafu. Bafu. Yabo manje. Azike kuzokuphuma ingane kanti face ngishaya udala. Kawe yazi yenza Ulishaya imama liphinde ligcwale ngawo. Ngisho songazalinakile songanandaba doko beyilona elizokulandela. Yazi ngikushukushe dog. Face ngane. Umsebenzi. Ma so wena ungasho ukuthi kwi-sex like umjolweni sex ibalekile. Get ready. Emjolweni. Kumina ngiu-out. Imama liyadingakala ngane mfethu nawe yabamba ukuthi ngingumjida mfethu ayibona lonto ufuna phela
Uphinde ngishaye mfethu yabo. Into uqondile. Mfethu yabo. Ima okay sehlala nomuntu wakho ungayenza ngake sex esontweni. Siphela mfethu nayo umuntu mfethu mama. Mfethu ngathi mina hayi mama mfethu ngicela phela yabo athi mama ungiyeke wena mfethu ayibona into leyo. Yebo mfethu. Enza lo mina ngifuna ngenkani ngiyaqala manje i-relationship yethu bakho le yanto ukuphuka kancane kancane gcina manje seliphela uthando lami kuyona ngani manje mina ngihlezi ngibange isicefe funa ukuphela isondo nje ngingamhluphi ngaluso nje yabo. Kanjani manje kanjani Sika ke manje like since kubanda kanje ngadala kanjani lesi kubamba ndokubanda isonto lokho kuyane Yo dog sekuseni ntambama dog seseneba angani phela ukhala lapho mama ukuthi hayi ungenze yoyo ke manje akona lento yenzayo kanje ngishaya udaka vele yabona nje mama Lengane inzima kakhulu. Imfezi yona mfezi umulala nawo. Kumele wenze sure ukuthi uyagculiseka. Yeah. Ingithusile. Imama. Ingagculiseka uwedwa. Ngicabanga nanga kule ngane esho njalo. Ha? Ngicabanga nanga kule ngane esho njalo. Lengane mfezi. Ncane phela lengane mfezi yabo. u15 uhlanganisile Maybe 15 years, 14 years lengane. Hayi no 17. Why uthi na 17? Yes. Yes. I know. Yazela. I know. IT sewayibona. Sewahlangana IT. Yeah, ngimazi very well kakhulu ngimazi kakhulu ngoba mina ngangichophuse wakhe yabo. Yeah, so into kanjalo ngimazi kanjalo. Ayo yichupazi nyazi ke nani nefunele njalo lapho. Like and subscribe. Tela sasukela manje sayitalela kodwa bafuna ukusimoshela